Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathemba ukuthi ube nosuku olumnandi nanamhlanje, ngiyathemba ukuthi kusazoqhubeka sisaphinda sithi happy birthday. Siyakuthanda and we appreciate you kakhulu. Amen. Ngibingelele umfundisi uMalinga kade samgcina. Amen. Amen. Abafundisi bonke balakhaya, abazalwane bonke, our visitors, siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Uyaqala ngomshinashina kusasa, bazalwane, obani abajabulile? Amen. Fasting and pray. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyaqala kusasa our fasting. Amen. Amen. Yes, sizobe sihlangana la Monday kuze kube Friday ngo-6. Amen. Amen. Ngiyacela nje bazalwane ukuthi before ngiqhubeke ngidlulise ngokhuluma songena kwi-fasting ukuthi nezinto ezi-destructive sizama ukuthi siyi-limit-e, singa-fast ukudla kuphela, but ne-social media sithi ukuncipha kancane. Haleluya, ukuthi sivumela sonika uNkulunkulu ithuba, haleluya, ukuthi akhulume nathi. Haleluya. Nje TV sinciphise, ukusebenza kakhulu nasendlini sinciphise, ukuze senze more time for God. Haleluya. Sithandaze. Kade ngilalele omunye umfundisi izolo, uthi ene you can pray without fasting, but you cannot fast without praying. Hallelujah. So it will be useless ukuthi sigcine singadlanga, but during the day you are not praying, you are not reading the word of God. Hallelujah. Amen. Njengoba nje inyanga yaJanuary, ama-Christians asiyona nyanga esiyi-dedicate-ela kuNkulunkulu Amen. for the whole year. So singasho ukuthi it's a sacred month. Hallelujah. Amen. So nje bazalwane, siyibambe iqine. Amen. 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 It won't be easy, but kuyenzeka, and nama-opposition azoqhamuka, but siphikelele. Amen. Amen. Amen, ngoba phela uSathane akajabuli. Amen. Amen. Sizofunda uDeuteronomy u-16, verse 16 and 17. Hallelujah. Deuteronomy u-16, verse 16 and 17. Leli vesi umfundisi walifunda ngoDisemba, nami khona engiku-pick up-ayo kulona, so ngizocela ukuthi ngiphinde ngiqhubeke kulo. Umfundisi. Verse 16. Kathathu ngomnyaka bonke abesilisa bakho bayakubonakala phambi kukaJehova uNkulunkulu wakho endaweni ayakuyikhetha ngomkhosi wesinkwa esingenamvubelo, nangomkhosi wamasonto, nangomkhosi wamadokodo, bangabonakali phambi kukaJehova bengenalutho. Yilona lowo uyakunika njengamandla akhe ngokwesibusiso uJehova uNkulunkulu wakho akunike sona. Amen. Three times a year, all your males shall appear before the Lord your God in the place which he chooses, at the feast of unleavened bread, at the feast of weeks, and at the feast of tabernacles. And they shall not appear before the Lord empty-handed. Every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord your God, which he has given you. Hallelujah. My focus point ukuthi you shall not appear before the Lord empty-handed. Hallelujah. Nanokuthi every man is giving. Amen. Amen. Nanokuthi every man shall give as he is able. Hallelujah. So no one is to appear before the Lord empty-handed, and each of us, we are to give according to the proportion of our blessing. Hallelujah. Amen. So sinikela ngendlela uNkulunkulu asibusise ngayo. Hallelujah. And we shall not appear before God empty-handed. Hallelujah. Verse 17, every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord. So we give ngendlela uNkulunkulu asuke esibusise ngayo, and ukubusiseka kwethu differs from each and every person. Hallelujah. Asibusiseki sonke ngendlela efanayo, but okubalulekile ukuthi you give according to the proportion that God has given you. Hallelujah. So my focus point ukuthi ukuze sigweme ukuthi siyeke ukuvela enkosini singenakho, kumele sihlele our finances, bazalwane. Hallelujah. Kumele sihlele our finances. Hallelujah. And the last from previous chapters, ngiyabona ukuthi lento ayishoyo uMose, it's an order, amazwi awathatha kuNkulunkulu. It's not a suggestion yakhe, it's not i-opinion yakhe, but an order from ama previous chapters. Umuzwa uMose ekhuluma ethi ene where God is telling them how to observe i-Passover, abatshela ukuthi ene every second day all debts must be cancelled. Hallelujah. So ziningi nje izinto ayibatshela zona, ebatshela nokuthi ene kumele baphile kanjani, what kind of food they shall eat, what not to eat, and how they shall worship God, size sifike nala khona uNkulunkulu etshela uMose ukuthi akabatshela abantwana baka-Israyeli ukuthi banikele kanjani. Hallelujah. So nalana ke la sifunda khona uNkulunkulu is directing uMose ukuthi kumele ukuthi banikele kanjani. Hallelujah. So we all have something we can give back to God, bazalwane. Hallelujah. As God has blessed us. Hallelujah. Akekho ongenakho in a certain measure. So okwami ngizokusho ukuthi asihlelele our finances ukuze sigweme ukuthi singaveli phambi kaNkulunkulu singaphethe lutho, because ama finances ethu, bazalwane, masingawahlelile, ikona okwenza kubukeke ngazuthi asinakho sibe sinakho. Hallelujah. So sihlelene ama finances ethu. Hallelujah. Sikufunde nokuthembeka kulokhu uNkulunkulu asuke sibusise ngayo, sithembeke to the blessing uNkulunkulu asibusise ngayo, njengoba na last week ngike ngaveza ukuthi ene angeke ukwazi ukuthi uthembeke bese kukhulu, uhluleke ukuthembeka kusekuncane. Hallelujah. So asifundeni to manage our finances and let us learn to put our finances in order, siyeke ukwenza unnecessary debts. Hallelujah. Kunama unnecessary debts esiwenzayo anganasidingo, angabalulekile. Amen. And zonke lezo zinto, bazalwane, ziyavimba, siyazivimbela ukuthi sinikele uNkulunkulu. Kwenza kubu uyabo nje emalini yakho, because unalokhu nalokhu, ama-debts nalokhu, lokhu kwenza kugcina sekwenza kubukeke ngazuthi awunalutho kanti unakho. Siyeke nokukhompyutha. Amen. Izona zonke izinto esizifaka kuzo kungenasidingo. Haleluya. Bese kwenza ukuthi sifike phambi kaNkulunkulu singaphethe lutho, of which akufunakali. Haleluya. And ukuvela phambi kaNkulunkulu, we know ukuthi God dwells ebandleni, God dwells kuma set men. Hallelujah. So whether it's in the church or it's men of God, we are to appear. And liyasho lezi when it speaks of honor ukuthi ene we shall not appear even to the set men of God empty handed. Hallelujah. So sisifundise nje, bazalwane, ukuthi siwahlele ama finances ethu. Hallelujah. Ukuze sizokwazi ukuthi silethe kuNkulunkulu. Hallelujah. And nokuthi, bazalwane, because God loves us so much, hallelujah, he will not give you ungekho ready, because mawusahluleka to manage, to steward lokho uNkulunkulu akunike kona, because he loves you so much, he will not you give you more because usahluleka to steward lokho uNkulunkulu akunike kona. Hallelujah. And lokho siyakubona even kwindodana yolahleko. That man was not ready ukuthi a receive the inheritance. It was not yet time. Siyambona indlela enza ngayo ukuthi wayengakafundiseki and wayengakakhuli, and because wathola imali engekho ready, he blew it up. Amen. He blew it up. So yilokho nje, bazalwane, kusenhliziyweni yami ukuthi asihleleni our finances. We know enyangeni ukuthi kuna 4 weeks, 4 Sundays. Hallelujah. You know ukuthi uza esontweni 1 2 3 4. Hlela your finances ke, hlela your transport. Asimfundeni. Imali ozonikela ngayo ihlelo usasekhaya. Amen. Sihlele nje zonke, kungagcini ukuthi uNkulunkulu simfaka kwi-tithing kuphela in our budget. Hallelujah. But lokho nje kutshengisa ukuthi you love God, kutshengisa ukuthi you honor God. Hallelujah. Kutshengisa ukuthi uyamthanda mawuzomhlelela, umhlelela imali ye-transport, umhlelela i-offering, umhlelela your tithings, yabo. Lokho nje kutshengisa ukuthi uyamthanda uNkulunkulu and uzimisele ngaye. Haleluya. Uma Malinga ngoDisemba uke wakhuluma edlula ethi ene sometimes ukuthembeka kukaNkulunkulu kudepende ekuthembekeni kwakho. Amen. Amen. Yes, ngizoyivala lapho nje bazalwane, ukuthi ukuthembeka kukaNkulunkulu sometimes kudepende ekuthembekeni kwethu. Hallelujah. And we know ukuthi uNkulunkulu wethu, bazalwane, is a God of principle. Akawa-violate ama principles akhe. Ukuze ube nakho, you have to give. Hallelujah. Ngisho ungakhala kube njani njani, but a principle is a principle. Hallelujah. UGalatians 6 uverse 17, uverse 7, hallelujah, uthi, "Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows." Hallelujah. So we reap what we sow. If singanikeli, sizotshala ukweswela, sizovuna ukweswela, but if we give, sizovuna. Hallelujah. We all know ama blessings and rewards okunikela. Hallelujah. Siyakuthola kuMalachi 3, hallelujah, ukuthi God will open windows of heaven. Hallelujah. We know ukuthi when we give, God will bless us. Hallelujah, bazalwane. So asithembekeni, sihleleni guys, awufanele nje njengoba kuJanuary nje, unyaka uqala, nami I'm guilty. Hallelujah. Nami I do have ama unnecessary debts. Hallelujah. Amen. So asizilungiseni guys, unyaka uqala, into yethu noNkulunkulu nje sizimisele ngaye. Hallelujah. Ngoba phela uthando is actional, guys, bazalwane. Amen. It is actional. So ukumthanda kwethu uNkulunkulu kuzobonakala ekwenzeni kwethu. Hallelujah. We can stand and come, sizonikela.